Sanibona bafundi, ninjani? Namhlanje sine article ephuma esolezwe kuthiwa amabhokobhoko esifazane bazishaya isifuba ngomlando. Ukushaya isifuba, your chest, hit your chest. Ngomlando, they made history. Amabhokobhoko phela, ama-Springboks, angithi iqembu lika rugby, amabhokobhoko. Iqembu lika cricket kuba ama-Protea, kodwa iqembu lika rugby kuba amabhokobhoko. Amabhokobhoko lawa abesifazane kanje, abesilisa balokho abesifazane la. Manje kuthiwa umqeqeshi wamabhokobhoko esifazane uSwys de Bruin no captain uNolusindiso Boy baluchaze njengosuku abangasoze balukhohlwa empilweni yabo. Usuku abangasoze balukhohlwa empilweni yabo. All of their lives, in their whole life long. Usuku abazibekisele beka phansi. Usuku abazibekisele ngalo indawo kwi-quarter final yendebe yomhlaba ekubeni bewudlala okokuqala ngqa, the very first time, okokuqala ngqa emlandweni lomqhudelwano. So kusho ukuthi amabhokobhoko besifazane bayaqala ngqa ukufika kwama-quarter finals. Iwini ka-29-24 kwi-Italy ngesonto eYork, e-England, obekungeyokuqala yamabhokobhoko emidlalweni emihlanu naleli qembu. So, which was the first recent past, obekungeyokuqala, which was the first yamabhokobhoko emidlalweni amahlanu naleli qembu. Kusho ukuthi bake badlala ne-Italy kahlanu, manje bayaqala ukuwina nge-Italy. Ifake ezika Boy, angithi uBoy ucaptain kuba ezika Boy, boys team, boys people, team members. Ifake iwini, ifake ezika Boy isigaba esilandelayo. Nakuba kungacaci ukuthi amabhokobhoko azobhekana bheka la, look here, bhekana, look at each other or face. Nakuba kungakacaci, singafaka la, yet kungakacaci ukuthi amabhokobhoko azobhekana naliphi iqembu amabhokobhoko kwi-quarter final, kodwa azofika khona amabhokobhoko la, amabhokobhoko azofika khona esenesithunzi, confidence or prestige, esenesithunzi, kulandela indlela aqala ngayo ededela, ukunikeza, ededela isibhaxo, uzoshaya ngesibhaxo. Isibhaxo kwi-Brazil
kowamaqoqo. Amaqoqo, iqoqo, group. Njengoba esenqobe kunqoba kwi-Italy ngempela sonto, impela sonto edlule. Emdlalweni wokusonga wesigaba samaqoqo kuba isigaba samaqoqo ezikaBoy zizodudulana neFrance. Kududulana neFrance kuzocacisa, kukhona ukucacisa, to tie up loose ends, cacisa. Ucacisa iqembu elizoqeda phezulu ngesonto eSinge Stadium eNorthampton, England. Iqembu so angithi mhlambe iqembu elizobhekana nalo kungase kube iEngland, Australia, Canada, Scotland, New Zealand noma iIreland. So iqembu elizo futhi bhekana, ukubhekana, to face each other. Ngikubona konke kodwa indlela esilwe ngayo so la kusho bani? Kusho umqeqeshi, i-coach. So ngikubona konke kodwa indlela esilwe ngayo esiwombeni sesibili ngesikhathi iItaly isiveza ukuthi kungani ingelinye lamazwe akleliswe phezulu emhlabeni ingishiye ngenelisekile ukuba ngibona lo iqembu lamazwe akleliswe, ngibona ngazi igama lelo umklomelo, the prize. So ngibona mhlambe kuyafana ukleliswe umklomelo to be top ranked or celebrated. Okay, so umqeqeshi futhi i-coach uthi there's no one, akekho umdlali obengcono kunomunye uma kuza ngase kufakeni umfutho. Bona ke umfutho kuba i-pressure futhi yonke lonto. So akekho umdlali obengcono kunomunye, kusho ukuthi bonke abadlali abefaka umfutho kakhulu. Ngakho ke ngineme, pleased, happy, ngineme futhi ngizizwa ngingumqeqeshi. Bona ke ubani usho kanje, uThe Brain usho kanje, ukuzwa kuba ngizwa iphunga, ngizwa umsindo, ngizwa into imnandi, ngizwa something, all the senses except see, ukubona, to see. Ngizizwa is to feel emotions, ukuzizwa, to feel for yourself, ukuzizwa. uThe Brain uthi ngizizwa ngingumqeqeshi onenhlanhla kakhulu ukuhola iqembu elibunjwe ngabadlali abumbene ngalendlela. Yonke le nto kuba ubumbene, to unite or to throw on a pile up,
we kukhona i-sound change encane, passive, to be made up of. Sometimes we have a sound change. This is bumba, bunjwa sound change. When we put a passive on the end, a wa, passive wa on the end. Ukaptein uboy uthe lewini iba qinisa idolo. Qinisa idolo to make your knee strong, ukuba ne-confidence. Bengabadlali ngokuthi konke ukunconywa abakutholayo akusuki emoyeni. Doesn't come from the air. Akusuki emoyeni. Solo kushobani yena ukaptein uyakhuluma manje uthi akukho lapho singenzanga khona kangcono, singenzanga yenza khona kangcono uma ubheka izibalo zomdlalo. Bekungathi umlingo sekwenzeka, kodwa bengibuye ngikhumbule ukuthi konke lokho kulele ekuzinikeleni kwabadlali. Okay, konke lokho angathi ngizothini, kulele angithi ubona ukulala, konke lokho kulele comes down to ekuzinikeleni kwabadlali. Nikela, to give to, again, give yourself, ukuzinikela. So, and into, and comes down to, eThekwini, in Durban, ekuzinikeleni, to them giving themselves, to the players giving of themselves. Ukaptein uboy uyakhuluma lewini eyabo bonke abadlali bamabhokobhoko esifazane abake bafaka lo mfaniswano. Lewini eyabo bonke abantu base Ningizimu Afrika ngokwahlukana ungasho ngokwahlukana kwabo ngokobulili. Okay, ukuhlukana ngokobulili, ubulili nangokobuhlanga, kusho uboy. Nazo ngiyabonga kakhulu bafundi. Ngizokwenza elinye i-podcast version, ngizofunda konke. Thola lokho ku Patreon, bese uthola ama exercises ku Patreon futhi. Ngiyabonga kakhulu, salani kahle.